Man. Mabhentshisi. Asekusindanga ha manje. Usabambile yodwa mabhentshisi. Ya Dlamini ngibambile. Mathiwa ngibambile ngabe umphethu ukusha phansi. Usuphendula kakhulu wena. Usunehasi shudo namabhentshisi. Ngoba yaphethe umbhede mina kuqinisile eqolo phansi manje, uyazi? UDlamini unayo energy. Ungiqinisela kodwa uqulu umphethu ayikho. Uthini mabhentshisi? Uthini? Wena mabhentshisi usune-attitude. Usunade ngagcina ukushawa, uyazi? Mabhentshisi. Ifuna ligitara pha umbhede. Ayisuka, igitara susa. Dlamini mfowethu ngisiza wena lapha. Why wena danki ngempela? Oh, usufuna udanki manje ngoba ngisakunikeza R100. Hayi, akaze ngisho njalo Dlamini. Shut up. Ulekile kamakhosi. Uwehamba. Hawu, wangibiza kamnandi. Cause igama lami nguMahewu. uMahewu ufusho backwards uwehamba. So, ngingekusiza ngani? Man, konje igama ubani? Egama nguThurumu. So lokhe wazalwa u2 room noma wazalwa u1 room wakhula wa2 room. Oh. Waqala ufoundation wakhula wa2 room. So njengoba uMahewu shuthi wena samncane wawumpuphu. Webhuti, uzofuna usizo la noma uzophapha? Uzofuna usizo. Nginenkinga yesizo. Yeah. Hayi ngiyabona. Hayi man, angisho leyo. Isizo siyangiluma. Oh. I-consultation fee kuzoba R50. Hawu. Manje ke ukunika iboza? No, angiyona i-pharmacist phecelezi inyanga, ngudokotela aka isango. Ayibandla. Banake. UDlamini usehlala nawe. No, ngibuza ngoba ngimbona ukuthi amazokugeza. Hayi, akahlali la uvakashile. Uvakashela la ashiya umfazi. Webhuti, uzofuna usizo la ngesisu noma uzofuna usizo ngeindaba zabantu? Hayi, yabonga amakhosi. Soft sponge. Ibhesi iphi? Ibhesi iphi? Unginikile imali yokuthi ngithenge ibhesi. Athi zoba inkinga wena. Mabhentshisi, bamba ngalesi file ento endle. Hayi. Kulungile so ingenisela siyabonga. Nizoyingenisela? Makhuza wakhuluma ngazi ukuthi angivumelekile ungena la kwami. Angikoxoleli Dlamini ngalento oyenzile. Dlamini mhlawumbe ngithola R100 bese ngiyahamba yabo. Webakhuzwayo. Angimpopolanga lo muntu. Uyena ongene kumina endlini wangena wayisakaza lento. Angimpopolanga man. Bengamele nawe uma umbone enqunu kube khona izinto ezivukayo kuwena. Mina seku100 kuphela ngibambile inkosi yami. Makhuzwayo. Ngiyindoda. Awukwazi ukuyicontrola lento. Naku nje nawe uma kuyikhathi zakho zama period uba namamudi. Kodwa mina ngisho ukuthi hamba la ekhaya. Awulibona iphutha lakho Dlamini. Awunendaba ukuthi lento ingenza ngiphatheke kabi kangakanani. Yabona mina ngithola R100 isitronus ngahamba. Okay. Ngiyaxolisa ke ukuthi usisi wakho wangena kumina wakhumula wanqu. Sorry. Nami angikho comfortable nokuhlala endlini eyodwa na emva kokuthi ngazi ukuthi uzizwa kanjani ngami. Awukho comfortable wena. Kubo bonke abantu wena awucomfortable. Wena obujwala lendoda escam abantu imali zogogo wazi kahle nehlale enyuka amasentini iboshiwe kuyimanje. Awukho comfortable ngami. Dlamini ngenze njani mfowethu? Mhlawumbe lo R100 uzobe ngithatha. Fusek wena. Urongi Dlamini. Urongi. Wrong man. Wena
wena oxosha indoda yakho ngoba naku ufuna ukujabulisa usisi wakho lo oyintombi emkhulu kude. Uhlalani phansi wena, uhlalani phansi. Hayi bengahlali Dlamini bengishaya ivosho Nkosi yami. 1 2 vosho. 2 vosho. Full my bitches. Okay. Mahew, lezi impahla awukaze wayiqoqa 4 days wonke. Qaphelani leli. Wena ngani man? Dlamini, wena kanti. Oh, baby, uDlamini lo. Mahew, yini lento engiyibonayo? Ngisacela ungitshela ukuthi uswenkele iHalloween waqoka njengo 5 skippers. Baby, uyakhumbula ngithi we need to talk. Mahew, musungidakelwa mina bhuti. Wena ngo5 days usuyisangoma. Yini sekuthosa online yini? No, afast amazidluza manje baby. Hayi, awuthi ngothenga isingo. Nisana ngixoxa lento. Mahew, uzoyiyeka lento noma mhlawumbe kumele kube yimina oyeka wena? Ithiko kayi1 angizwani nesicefe. Hey idolo inikwa abanye kuloko. Nasi sinkohlengisi. Uyazi abantu bakule ndawo bayinqaba kabi. Uma ngabe benemali besanda hola, bayahamba bayothenga emaPakistanini, hayi la. Kodwa uma sekukubi bayabuya bazokweleta la. Bucks. Ngithe kwena angikweleti. Ingani izoyiletha manje imali isawelanda kumakhuzwayo. Hayi no, angisho wena Dlamini. Sengisho abantu nje general ukuthi uma ngabe benemali besanda hola, bayahamba bayothenga emaPakistanini. Uma sekubheda babuye bazokweleta la eBucksini. Abuye bazokweleta ke nendawo eBucksini. Well, akumina Dlamini osho njalo, abantu abathi la kuseBucksini tuck shop. ibapha abantu abathi seBucksini la. Abantu Dlamini bakhona la endaweni. Ngiye ngizizwe nezingane mangabe zimemezana zithi, "Hey, ngiyabuya ngisawuthenga ama chips eBucksini." Oh, wembala. Woza la. Nithi kephi la wembala? La isesitolo. Okay. Igama laso nithi ithini igama lesitolo? Isitolo malume asinasigama sithi isitolo esincane. Oh, okay. Ayiqhubeka nendlela yakho. Hayi, ungamnaki umntwana, uyahlanya. Bucksini. Hayi. Oh, eBucksini. Thoro mfowethu. Ungadini. Awuphinde lokade kusho utheni? Ngithe qo Mana utheqo kephi? eBucksini. Thoro ungadini. Bengizocela usho exactly lokho kade ukusho. Azongidakela wena. Ngizela sinkwa mina la. Hayi phela musu ukuthi mina ngiyakudakela. Uzokwenzani? Oh, hayi no, bengisho lo but ngeke ngenze lutho. Asize sinkwa. Okay. Azize. Oh, sawubona Azize. Yebo bhuti. Lalelo Azize. Mana, wathi ufuna ukungishela. Ozi ngingiqoma. Hayi no, bengingafuni ukukushela. Pho wena ufuna ukuthini? Not ukuthi bengifuna ukukushela, kodwa why ungeke ungiqoma? Number 1, ayona itype yami. Kodwa ngingaba yona mawufuna. Ngifasi lena.
ngeke akwazi ukuthi ushintshe imbongolo uyenze ihashi. Sengiyimbongolo manje. Isibonelo, ngeke ihashi ijone nembongolo. Umntwana uyaphinda futhi ungifanisa nembongolo. Hey, ayikho imbongolo ende kanje. Hawu, shiyani uDlamini umfazi, wahamba ohlala noMahewu. Yini? Akondlini uDlamini. Hayi uyondla. Yabona ngikutshele nje, umholo wonke kaDlamini uhlala kumakhuzwayo. Hayi bo wena. Usho kodwa eholwa nje. Umfazi wase wonke umholo wasiyamxosha uDlamini. Hawu ngiyakutshela. Hayi bo. Wena kahle kahle uyisangoma noma ugossip girl? Hawu, makunjani bona? La Maxwell. Awushaye ngathi uyahamba kuyongikhiphela uMahewu lelidlo zomfakelo. Uyazi Emma, kubukeke ngazi ukuthi uMahewu idlozi into kade evele enayo. Mina bese ngilivuselela nje. Hamba kuyolilalisa njengamanje. Ay angihambe mina. Ya hamba bhuti. Wena asamba uyokhipha lelidlo zelikuMahewu. Hayi noma kuthiwa inkukhu ke lendizayo. So, uMakhuzwayo uxoshela ukuthi ubona usisi wakhe enqomo mase kwakhona izinto ezinyakazayo la kuwena. Impela. Ungixoshela ukuba indoda. Uyakhumbula ngalesikhathi ubona mina ngenqomo? Hayi, khulileka. Akwenzakalanga lutho. Oh. Okay, good. Why? Why in manje? Yekela. Mahewu, angikho comfortable ukuthi uDlamini ahlale la nathi. Cause akafile ngalutho ngekathi ebona wena unqono. Mana Emma, ubufuna afile something yini? No, asinasi isicabha la. Izolo asikwazanga ngisho ukwenza wrestling ngoba uDlamini uyaphuza ukulala. So, it's either ufaka isicabha la noma uDlamini uyahamba emqashweni. Emma, Dlamini is my friend, bra. Faka isicabha la noma uDlamini uyahamba. Mina into engiyaziyo ukuthi uma ngibuya la ngifuna wrestling. We Dlamini. Uma ucabanga isangoma seKaizer Chiefs, sibizwa ngomakhosi wamakhosi. Kaizer Chiefs inesangoma. Oh, yeah, you are right. Ayikwazi kuba nesangoma ekubeni idliwa kangaka. Oh we. Ncese Dlems, sengikhohliwe ukuthi wena uyikhosi for life. Dlamini, uyazi futhi Khulileka. Uzohamba manje. uyazi angithi ukuthi angithandi Dlamini. Hayi. Ngiyazi ukuthi awuthandi. Nalesa sinkwe sithengwe yimini. Uzohamba naso. Dlamini, bengicela ungahambi manje uhambe at least after breakfast. Dlamini. Damn it. Hey kunzima ukuba indoda engenamandla. Hey kunzima ukuba indoda engenamandla.
Manje pho uzolalaphi? Hayi. Ngizobona. Undwandwe kodwa uthe kunemqasho engenamuntu. Ngizohamba kobheka mase buyile emsebenzini. Oh. So ingubo uzokwenza kanjani lapho Dlamini? Nakhona ngizobona. Ngindoda, kohlanga. Sanibona baba. Awu yebo makhuzu wangu. Baba, bengisacela sikhulume. Hey, uyabona, hlapha. Khuluma mkhuzwa. Ubaba angabuye ezekhaya. Aw. Kanjalo nje. Sengingabuya manje ngoba ngasekuthanda wena. Awuxolisi kwaxolisi. Usuvele ngithi ubaba akabuye ezekhaya. Akushintshe ukuthi angiphathekanga kahle ngalento oyenzile baba. Kodwa futhi ngibonile ukuthi akukho right ukuthi njalo mesingazwananga mina mase ngithi hamba. Awushaye ingoma yaMasol Brothers baba kaSibongile. Dlamini mfowethu. Ngithesha ingoma kaMasol Brothers baba kaSibongile. Angithi uma ngikukhuza uthi angindoda yalutho kodwa manje sewuyangikhumbula sengihleli kahle ezimpohlweni uyabhemba manje. Yebo. Hey kanye Ram. Hayi iphelile lana. Mahew. UDlamini wenzani la? I think ulele baby. Angishongo ukuthi ufake isicapha noma hambe. Akulula ukuxosha uDlamini. Kwayilo mjondolo lo siwakhe endaweni esayithengele uyena uDlamini. Yes, and siyamkhokhela kancane every month. Wemahew, mawuyothenga imoto ngebhenki, ibhenki alibuyi izocela ulift kuwe bhuti. Wazi ngani? Ngoba awunamoto wena. Uba lachitheke ihewe endaweni. Uhambe umvulela bandla zeze. Yazi uDlamini imali uyibeka kwena. Angifuna kulimaza umuntu. Neza imali yihamba simple. Yasaba sisi. Shut up wena. Hey, Mom. Right? Ufuna manje? No baba ngiright, ngiyabonga. Okay. Mom. Ngiyaxolisa. Sorry. Uxolisa for in baba. Konke nje mama engikwenzile. Ngiyaxolisa. Yonke into kanjani baba? Ngiyaxolisa nje ngakho konke engikwenzile bengirong. Kuphi okwenzile baba? Ngiyaxolisa mama uthi mawuthi angibuye ngizekhaya. Nginqabe. Sorry, bengirong. Iloko kuphela nje. Cha baba. Ngiyaxolisa nokuthi
ngingayicabangeli imizwa yakho. Ngingaboni ukuthi lento ikuphathe kabuhlungu kangakanani. Ngizicabangele mina ngedwa. Ngakho-ke ngiyaxolisa mama ngalokho. Ikona kuphela ebekade ngikudinga from wena baba. Mana kwenzakalani manje mama? Hawu baba, ngithi ngizama ukukhaga. Hayi makhuzana. Uyazi lento angiyenzi isidlangala leni. Linda sifike endlini bese ngiyakhaga. Dlamini ngitutshuliwe. Mama ihug ngeke ivala amanxeba endlavu. Mana, awuthi ngibiza udokotela. Hey, le ndoda. Ha, kanti Aziz, ubaba akakudinelwe. Ungahlala nathi. No sis, nami nginike isikhathi sokuthi ni recover uthando lwenu. Musho njalo hayi kulungile. Bazi umqasho wami useduze ngizokuvashela everyday. Hayi ke, mengabusho njalo sisi kulungile. Ayikho inkinga. Engabo bani uzongiphathisa lo mattress. Hawu, sanibona kaDlamini. Yebo Bucks. Bucks, bengisacela ungiphathisa lo mattress ngiyalapha emqasheni wami kwaNdondo. Hey mama, bengifisa ukukuphathisa kodwa lo mattress awuyona itype yami. We, ngeke ngikuncenge. Hey, kunzima indoda engenamandla. Hey, kunzima indoda engenamandla.